Eqhulwini lokutholakala nezibhamu ezingekho emthethweni kanye nokwephulwa komthetho wezibhamu, ummeli wabasolwa ucele inkantolo ukuthi luhlehliswe udaba. Uthi unqatshelwe ukuba axhumane nabantu akabamele. Inkantolo ivumile ukuba icala lihlehliswe nokushiya imindeni yabashonile ingeneme. Umndeni sicabanga ukuthi amaphoyisa amele aphenyisise nje impela aphenyisise because we strongly siyakholelwa ekuthenini umsolo bevelile enkantolo namuhla uyena umastermind wa yonke lento enzakala laMkhondo. Iziphathimandla zikahulumeni sizinxuse amaphoyisa ukuba aqhubeke nokuthungatha ababulali. Lapho kusekela amaphoyisa kulomsebenzi omuhle bese bawenzile. Le i-task team ihlelo uprovincial commissioner ulieutenant general Manamela kanye nale national team asinikeze yona. Umsebenzi omuhle kakhulu esujabulelako. Kusenjalo iNPA eMpumalanga ithi uMotha noSangweni abahlangene necala lokubulawa kaNtshangase kanye nabanye ababili. Thina ke singasho sithi abakalinkeki nobugebengu la kwabulawa khona abantu abathathu eLonghomes la ePitridiff. Nakuba ke uphenyo lusaqhubeka lokho kuzobe sekuvezwa imiphumela evelayo kwi-ballistic report nakolunye uphenyo futhi olusasele emaphoyiseni. Icala lihlehliselwe umhlazimbili kuNhlolanja ukuze kufakwe isicelo sebheyili ngokusemthethweni.